Baba siyabingelela neNkosi yesizwe. Siyabingelela intombi emhlophe inkosazana. Ngibingelela abalaleli beDream TV. Awusiyakuthokozela kakhulu ukuba khona kwenu lapha ekhaya namhlanje kulomsebenzi oyingqophamlando. Kepha udala waqhubeka, kepha namhlanje siubiza ngengqophamlando ngesizathu engizozisho uma sekuhambeni kwenkulumo. Lo okhulumayo ke inkosi uMgqigqelwa Fodo kwisizwe sasenhlangwini eGugwini. Ngidlule eduze kwami makubhekile kubonakala inkosi yala ekhaya futhi inkosi uDlamini, inkosi kayibizwa ngegama, futhi kube inkosi umntwana ngale uyaqaphela ngithi umntwana, angithi inkosi kuphela kubuzalwa endlunkulu. Nathi simakhosi siyayihlonipha indlunkulu kakhulu, saba nenhlanhla ukuba sibe inkosi yasenqaba kucasha iyothatha endlunkulu. Nathi sihlonipheke sibe nabantwana abakhona phakathi kwemndeni wethu njengamadlamini. Masingeneke kuvuthwandaba manje, kungani silapha, kungani nani nilapha. Ngiyathemba nifuna ukuzwa lokho. Babukeli beDream TV, sihlangene lapha nalentokazi emhlophe nensizwa lapha enhle. Into engeshwa ke aniyiboni nini, ibonwa yimina kuphela. Inkosi yami. Yes, ihleka kahle, uyayibona nje avihleka kamnandi. Okay, masokuyeke lokho. Lo mcimbi kumcimbi ovesana uba khona minyaka njalo iba khona. Injongo uba siwakhe njengesizwe. Sahlala phansi somkhandlu weFodo Tribal Authority, sabonisana ukuthi kungani ingane singazigongqisi. Savumelana nomkhandlu ngokubanza ukuthi umgonqo kuyinto ebalekile kakhulu enganeni zesifazane ukuthi badlule kulezinga begongqiswa. Sithe masenza umgonqo wenziwa ngamadoda acebile, ami kahle enganeni zawo. Akhona lengane zona abazali abangathathi intweni, abangawutholi lo mcimbi uba njengentombi esiphethe kahle. Sathi masithathe yonke intombi yesizwe senhlangwini sizoyigongqisa. Noba iphuma ekhaya elinjani, nayo ithi ikhula iyazi ukuthi ngagongqiswa. Njengobaba wesizwe saqeda kanjalo ukuthi masenzele nalabo abangathathi intweni abantwana babe nefuqu nothando lokuyiphatha kahle ukuze bafikele ezingeni ukuthi babe bashadile. Okunye futhi ukuthi sithathe lo mcimbi siwenze lapho kufundiswa khona abantwana njengoba kwegongqisa ukuthi intombi isiphatha kanjani, ilungisela isikhathi esizayo ngoba intombi inozala wesizwe. Uma ke ilokhuza ukhozo okanye imbewu ibolile, ayivami ukwenza okulungileyo masokufanele mama ekwenze. Lana siyenza imbewu ukuthi le mbewu esizoyitshala kwesikhathi esizayo ize inikeze isivuno esihle. Ingakho ke senza lo msebenzi. Labantwana siyabakhuthaza ukuthi bangazibandakani ocansini bengakafiki esikhathini uba bazibandakanye ocansini. Lengane siyayikhuthaza futhi ukuthi maziye esikoleni. Ekakhulu imfundo iyona uma ubheka ilogo yethu lapha ngaphansi kuthiwa imfundo isikhali. Ingakho silandela lo nhlokomo ukuthi yonke into esenza esizweni sikhuthazwe ilogo esayenza njengesizwe
ukuthi imfundo mayihambe phambili ukuze ivulele isizwe esizayo ukuthi sikwazi ukuyimela, ngoba into ayikho into ebalekile njengokuzimela. Uma umuntu sibafundisa lokho, isikolo iyona ehamba phambili lapha. Siyakubona ukuyiphatha kodwa isikole iyona nto ehamba phambili. Ingane maziye esikoleni zingajahi ukuyogana, zihlale mazinyamezele. Isikhathi semfundo iminyaka embalwa nje, ngoba ufundile ke wena ungangibalela ba mingakho iminyaka ukusuka ka-sub A to tertiary apho khona uthola isidanga sakho. Sikhuluma nje lapha eduze kwami lamakhosi ngiyazidla ngawo, kuba isizwe senhlangwini namhlanje sakhanyiselwa. Ingane ezifundile lezi esihola isizwe ngendlela efanelekile ngoba baya esikoleni. Ingakho kunjena namhlanje ngoba baya esikoleni. Esokuthokozela kakhulu ukuthi nawe njengoba befundile masikufake nasesizweni uba mazilandele ekhondweni labo baba basho. Lokho balaleli ngisho ukuthi thina bantu abampisholo silahlekelwa okwethu ngoba singakulungiselanga. Uma ukulungiselele kokunikeza okuhle, namhlanje nje engathi inqophamlando besovaleleswa intombi eseshiya la ibheke emzini ithi izobonga ngoba yaqala ukuqhakaza esizweni sonke, yaqala la. Namhlanje ithi izobonga kwisizwe senhlangwini, ingabongi kimi, ibonga kulamakhosi wonke ngoba konke engikwenzela esikwenzayo sikwenza egameni elilodwa lesizwe sikaFodo inhlangwini enhle kaNombalele. Hawu wathi sasihle isizwe. Siyabonga. Siyabonga baba kakhulu. Ngiyathemba ukuthi umbukele ekhaya ukuzwile konke abekade edinga ukuzwa. Baba wami, ake simbonge kakhulu uNkulunkulu ngokuthi nje kusukela kuphazamise iCovid anibanga nako ukuthi nithi sesiyayeka ukuyiyeka, kodwa nithe uma sekuvuleleka nathi siyaqhubeka. Kusukela namhlanje baba, yini esingeke silindele nje njengoba ke kwavala iCovid then manje kwavula waba khona umcimbi? Ngaba ukuthi ubukhona ngoba ukuthi kunesimo sokuvala izintombi noma kuumcimbi osazoqhubeka ezeminyaka ehamba? Omnandi lo mbuzo. Lo mbuzo bebe ngisho ukuthi oweminyaka nomnyaka, unyaka nonyaka intombi zasenhlangwini ziyabongwa. Uzoqhubeka kuze kube naphakade ngoba kuyisiko esisiqhatsha ngalo thina njengenhlangwini. Ubuyaqaphela intombi zalapho zehlukile kwezinye izindawo, zifaka isigege. Ngisho noba siyakuphi sifaka isigege. Nakho-ke yilokho esikukhulisa ukuthi masikhule zazi bazivelaphi, ngoba uma ungazi ubuvelaphi nalapho uyakhona owazi. Yes, so umcimbi siyathembisa ukuthi yonke iminyaka izoba iqhubeka, kanti inhloso yethu ngoba sibona sibathathu lapha sithe ngithema ngisho lapha sathi besende sifuna lo mcimbi ujikeleze wakhe isizwe esihlangene, ngoba ubukhosi ongenabo abantu besifazana kusibona ubukhosi lo. Baba wazokhuluma kamnandi Nkosi yami, wazokhuluma kamnandi baba. Siyabonga umcimbi ube muhle kangaka umcimbi ube impumelelo. Mhlambe baba sengiphetha ubaba kungenzeka ukuthi kunawo amanye amazwi angase nje awadlulise ukubonga, ngaba kubongwa izintombi, ngaba kubongwa noma ngaba nje bekhona ukuze lo mcimbi ube impumelelo kangaka. Ngaba ukuthi mhlambe baba ubonga nje eshwankathela konke obekwenzakala ngalomcimbi. Hawu, ngizoqala kuphi? Ngoba igama lokubonga igama elincane kodwa liqhamuka ukuthi lisuka kuphi. Ngibonga amakhosikazi wami okokuqala. Ngibonga amakhosikazi wami. Ngaphandle kwawo ngaba ngekho kule ndawo. Ukuthi uma kwenza lo msebenzi ayikho ehlala phansi.
ileyo bamba indawo yayo, leyo bamba bahlangane bahlale bakhiphe lo msebenzi ololuhlobo. Ngiphinde ngibonge amadlamini bomba lamashuba likhulu. Luwenza umcimbi lijwayele ukwenza kodwa lenze kakhulu le game. Ngiyawabonga amadlamini ngomsebenzi abawenzayo phakathi kwalesi sizwe engathi bangakhula. Ngibonge nomehlo ngoba labo mama njengoba beyishilo iNkosi mayikhuluma lapha labantu abaholelwa bakhipha imali zabo kodwa bathi ngoba isizwe siyasithanda siyofela khona kulento. Ngiyababonga omama abayinikela ngalolu hlobo. Ngizobonga isizwe ngokubanzi. Uma besingathandi bengeke kube nje. True uthando lwaso ngokuthanda isizwe ubuzwe babo lo msebenzi bawumela ngendlela esimangaliso kakhulu. Induna zithuka zinjalo zithi kodwa ngeke siyeke. Ngithi makhehle nani bobhuti singiyabonga kakhulu ngokuzenzisiyo kwemisebenzi enwenzela lesi sizwe. Ngizogcibela ke ngabakithi ukuthi nje namhlanje suzimase lo msebenzi siphelele umsebenzi kababa omkhulu lo umsunguli walesi sizwe uFodo iqhawe lamaqhawe. Akukho sizwe sifana lesi esinamakhosi angaka ephuma esendeni elilodwa nomhlaba ongaka ukhombisa uqhawe wasishiyela kona. Ngibonga yena uMagaduzela uMabolile Mpunzini usongolo kabasekusisa abadinyanyawo mencwa. Siyabonga wasishiyela kona, sikubonga kakhulu ngoba asingeke singambongi. Siyambonga ubaba wethu omkhulu asenzele lo msebenzi ngalolu hlobo. Yebo. Hayi iNkosi sizwile ikhuluma ikusho konke kumnandi kangakaya. Enhlizweni yami nginento ethi phambi kokuthi ngivale enhlizweni yami ngiyafisa ukuthi noma bangasho noma umuco wodwa amakhosi kungaba yihubo kungaba yithakazelo noma umuco wodwa nje nithi ukusizwisa kancanyana. Yonke izizwe uyisiyo uyintonyama yesiyo yazahlula zonke izizwe. Ilokho mbukeli wethu bese kuphathele wona siyi3 on TV. Mina ke igama lami nguMelela Shazi kaPhali intombi ezibonga ezimbili khuluma ngophimbo elimtoti sengisho umakoti weWundlu benke ngasho ngathi bekumnandi kakhulu busemnandi namanje ithi ke into ingamnandi iyaphindwa. Baba siyabonga kakhulu ukuthi impela ushilo ubaba ukuthi njengokuba ubuqhubeka nomcimbi namhlanje useza nomunye ingakho ngithi into emnandi iyaphindwa. Mina ngiMelela Shazi kaPhali intombi ezibonga ezimbili. Bye, see you next time.